أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngaphandle kwalabo bantu labo abenza izenzo ezinhle abangamakholwa bese ukukholwa kwabo kwenza ukuthi benze izenzo ezinhle, babambelela ngayo yonke indlela eqinisweni. Ngisho noma iqiniso libaba bayagwinya noma kubaba ngoba iqiniso. Watawaso bisobala. Uma kunezingqinamba nezinkinga eziqhamukayo empilweni yabo, bayazi ukuthi umdali uyabathesta noma uyabavivinya, bayabekezela. So, bafowethu, ngisaphinda futhi. Okunokuthi kube khona abantu abangi-challengeayo. Ngithola ama-calls. Athi ngikunike inamba yami nawe ungifonele uma ufuna ukungifonela. 078 214 3189. 078 214 3189. 061 458 5537. 061 458 5537. Ungangifonela-ke nawe ubeke uvo lwakho. Bayangifonela abafundisi. Bathi Mbatha, akekho umfundisi noma umbhishobhi noma umdikoni noma umvangeli noma umshumayeli ozokuchallenge bume, akekho. Ngani? Ngoba yonke lento oyikhulumayo ingamaqiniso. Lama verse osinikeza wona, masivula iBhayibheli siyawathola lama verse osinikeza wona. Kuhle ngoba abanye sebeze ba-downloada neQuran. Allahu Akbar. Abanye sebeze bayayifunda neQuran manje. Yayibona? Khona nje omunye ongitshelile wathi uye waya emasjid la ethempelini la sikhuleka khona, wafika wacela iQuran yesiZulu bamnika. Uyayifunda manje iQuran. Uthi kuningi okuqhaqhekayo emqondweni wakhe. Kuningi manje okukhanyayo, kuyasa manje empilweni yakhe soloke eqalile ukufunda iQuran. Nawe mfowethu, nawe dadewethu, unelungelo. La uhlala ngakhona, hamba nje mawubona imosque, ubona imasjid, ithempeli la amaSulumane ekhulekela khona, uhambe ungene, ngeke bakushaye, ngeke bakwenze lutho. Ubacele nje ukuthi ucela iQuran, mabengenayo yesiZulu bakunike noma yesilungu, mawukhona ukufunda isilungu. Uhambe uye ekhaya uyozifundela. Bese uyahlukanisa kula maBhayibheli la inqwaba la more than 20 esengikunikeze wona angafani. Bese uyaqhathanisa neQuran. Ubone ukuthi ngeke ulazi yini iqiniso, angeke ulithole yini iqiniso. Ngiyazi abaningi benu abafuni ukufunda iQuran ngoba uSathane uyabavimbela, akafuni vele bayifunde ngoba uyasaba uSathane ukuthi bazofunda iQuran, babone iqiniso bese bethatha lento ngoba sebebonile ukuthi ayinabungozi. Anizenzi. Nginikile iverse John 6 verse 44. Angeke ube yiMuslim umdali engakakudonsi. Angeke ube yiMuslim umdali engakakudonsi. Okay, yes. Tshela mama ukuthi yes. Angeke ube yiMuslim umdali engakakudonsi. Mucele umdali ukuthi akudonse. So iningi lenu alifuni ukufunda iQuran ngoba niyasaba ukuthi nizobona iqiniso bese uSathane uyaniluza. Naye uSathane akajabulile njengoba ngithi fundani iQuran nje, uSathane akajabulile. Bayangitshela ke abafundisi ukuthi Mbatha,
akekho umfundisi noma umbhishophi noma umshumeli noma umdikoni noma umvangeli ozokuchallenge ngoba bazi kahle ukuthi lento ikhulumayo ingamaqiniso. Lama verse obanikeza wona bayawathola eBhayibhelini. Manje imuphi umfundisi ongayozihlaza phambi kwabantu aphikisane neqiniso alaziyo ukuthi liyiqiniso? Bazogcina ngako mbathu ukukhuluma la kuma comment. Akekho ozokwenza ivideo athi uyakuchallenge abume. Akekho kuma Nazaretha, akekho kuma Kristu, akekho kuma Roma, akekho kuma Watchtower. Ngisho nakuba impela abakhonza amadlozi ngoba bayazi ukuthi lento oyikhulumayo ukhuluma amaqiniso. Akekho ozokuchallenge mbatha, khululeka. Bafowethu, uma ningafuni ukungichallenge, phendukani phela nibonise ukuthi iqiniso niyalibona. Kusizani ukungangichallenge kwakho kodwa usahlele ebumnyameni? Kukusiza ngani lokho? Sengathi umdala anganipha amandla anivule ingqondo nibone iqiniso njengoba linjalo, bese nithatha lento enganabungozi nithi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, futhi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika-Allah sokugcina.